Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with uMacele. Ngibuyile nakho ukuchubeka kwencwadi yethu Ubhuku Lwamanqe, inkundla yokuqala, isigcawu sesithathu. Ifundeka kanje. UNkululeko unomngani wakhe uMaqoma obemile emlinde ngenhla komgwaqo. Uza uyagijima ubuhefuhefu nje. UMaqoma, ehleka, weza usugijima kangaka mfowethu uxoshwa yizinyosi yini? Nkululeko, ehefuzela ehluleka nokukhuluma kahle. Athule nje, aye kancane ahlale phansi, athi ukubuyisa umoya. Mfowethu ungahambi wethusa abantu ngenyoka efile ikakhulu abantu abadala bese ucabanga ukuthi badla iqhude elifile. Hhayi bo, lesiya salukazi ngiyasola sancinda odengezini lopelepele wamaNdiya. Akumalangabi kuyavutha nje, ngiyabona naleli khehlana lenkosi liyasutha isibhakela. Angikaze ngibone umuntu wesifazane onesibhakela esibanzi kangaka. Akusandla yihalavu phela leliya. Bahleke baze baqethuke. UMaqoma, eqhubeka nokuhleka. Cha mfowethu akusho wena, kubonakala ngendlela obugijima ngayo ukuthi udlokodle imamba emgodini wayo. Nkululeko, esholo phansi. Imamba enophaphe ekhanda uqobo lwayo. Ngiphume ngesamagundane nami sengibona ukuthi isingimele ngenhla ngeke ngisayidudula ngalezi zindukwana engihlome ngazo. Sengingabe ngizibizela iqulo lemnyovu. Hheyi ntanga kepha ngibadelile uyezwa, isalukazi lesiya singithusile. Singithusile ndoda bengibona kahle ukuthi ngizobuyela ejele uma besike sashayela amaphoyisa. UMaqoma, ebutha izinhlonze. Bese kwenzenjani manje? Pho ngenxa yokuthi uphume ngesamagundane selugobile uphondo? Okungithokozisayo, kusho uNkululeko, okungithusayo wena mfowethu sengihlomile kanti ngikwazile ukuhogela umkhondo wale nyamazane. Kuthiwa isePumula Section. UMaqoma, njengoba uze ugijima okwempunzi nje ukwaze kanjani ukuhogela kanti ingathi beselikhiphe umzansi nje? Nkululeko, cha akubanga nzima ngoba yingalenkathi ngisayidlokodla emgodini wayo bengitshela ngozinyobulala wabo ukuthi useganiwe kanti usephume owakhe umuzi usePhumula, mina ngizobheda nje. Ehleka kancane. Uzwani ke mfowethu kuthiwa ngidliwe ngabashuki, kuthiwa amaphoyisa alapha izinhlanya ezinjengami. Ahleke kakhulu abheke phansi. Maqoma, abuke phezulu esibhakabhakeni. Manje sekufanele siyofuna lo muzi kaThamsanqa. Pho sizowuthola kanjani ngoba kasilazi ikheli lalapho iqube khona le mpungushe. Nakhona uma sifika siyongena ngaliphi ngoba kungenzeka ukuthi uselihlonzile ishisandlu elimbeletheyo. Yiqiniso lelo ntanga, kusho uNkululeko. Kufanele singathatheli izinto phezulu. UPhindisiwe yena ngimthole lapho emncane ngakhona. Kuhle ngoba ngamtshela kepha waqoka ukwenza esasingavumelananga ngakho. Wonke lo mcebo usezandleni zakhe. Asho efunga eshikisha izandla okomuntu ogodolayo. Ngeke phela, uma kutholakale yena iyobe ibambe ngakho. UMaqoma, kufanele uqaphele ndoda yamadoda, phela akudlalwa manje kusemphandwini wezingonyama lapha. Kufanele ucabangisise uhambe ukhetha amabala ukuze umphumela ube nezithelo ezinhle. Nkululeko, yigama lelo mfowethu, uyabona nje kufanele sizongame okwengulule icathamela inyamazane. Engikwaziyo nje ukuthi kuyogcina mina. UPhindisiwe njengoba ebugayile uyobuphuza bungahluziwe. Ngifuna ukumbonisa ukuthi noChokijane zike zimeqe, kanti ujwayele zeqa abanye. Asho enxapha esukuma edonsa umngani wakhe ngesandla. UMaqoma, kufuneka isu elinohlonze ukuze ukwazi ukuthola okungokwakho. Ungeke wasebenzela ubala yonke le minyaka ubhadle ejele ngobala nje. Nkululeko, kwafa umuntu mfowethu, kungakho ngingephikisane nalo mzansi oqhamuka. Kabi. Kufanele ngishayele phansi. Mfowethu ngibadelile phela labaya bantu. Kufanele ngilalise umhlwenga. Liyothi lapho liqubuka igagasi kuyobe kuyizinkalo osebeni kuPhindisiwe. Kuyilapho ngiyomphonsela khona intambo ngimdonse uma naye ezabalaza ukuzitakula kulolu bhuku. Impilo yakhe iyobe isezandleni zami. Ehleka kancane kubonakala ukuthi uzishaya isifuba ngalokhu akhuluma ngakho. Maqoma, uyazi Nkululeko nginesu. Kunganjani ubonane noKholekile? Uyena engibona ukuthi unethuba elihle lokusondeza le ngcebo. Ezwe umoya wakhe uxokozela phezulu. Nkululeko, qha, asingamfaki okwamanje uKholekile. Kwesinye isikhathi angasuke ayone yonke lento. Phela ungakhohlwa ukuthi babezwana kanjani noPhindisiwe. Izinto zabantu besifazane ungeke waziqonda ungalokhu uthi isabambe ngakho kanti usubisha obhukwini ungazelele. Maqoma, Nkululeko ungalokhu ucathamisa okonwabu ngoba isikhathi kasilindile wena. Kufanele sisheshise siqede kusakhanya nje. Phela inkonyane ikhethwa kusakhanya ndoda, kuhlwa ngomnyama. Ethi ukuphakamisa izinyawo. Nkululeko, ukushwabuzela kungesize ngalutho ndoda ngoba iphutha elincane nje siyogqiza amasondo kaSigonyela. Kungangcono ngithi ngihlihla ejele ngibe ngazi ukuthi umcebo wezithukuthuku zami uyisangcobe engingasophinde ngisiphucwe muntu uma ngiqeda isigwebo. Ehleka. Maqoma, manje uthi kwenziwe kanjani? Ephenduka ebheka ngakuNkululeko. Nkululeko, inkomo kayihlatshwa ngomkhonto owodwa. Kufanele ngiphindele kulowa muzi wakwaMathonsi. Phela ibhubesi lifa lizendlalele liwubekile umyocu. Kufanele ngikhombise ukuthi ngangiqinisile. Ngiyazi uma ngibuya okwesibili bayocabanga ukuthi ngizokweyisa futhi kanti qha ngiphethe ubufakazi engangibuthembisile. Bayoqala bangilalelisise kahle. Kuyilapho-ke kuyoba lula ukugadla okwebululu selifudumele emuva kokushazwa ngamakhaza. Ahleke. Maqoma, ngokumangala, bufakazi buni lobu okhuluma ngabo? Mina kangiboni kungumqondo ophusile ukuyoziphonsa emphandwini wezingonyama zibe sezicishe zakuqhobozela. Uyothini usathi usadlisela kanti abakwasidlodlo bakulinde esangweni? Nkululeko, ngokunganaki, cha phela nabo kufanele bachaze ukuthi bengibulele ngapheka umuntu yini. Kufanele balikhombe iziko elibaselwe lembiza egxabhayo. Maqoma, ungazithatheli phansi izinto mfowethu. Nedlozi ligida libuye nganeno. Engingakuqondi kahle kungani uma ungamane uqonde nje emzini wakhe uPhindisiwe uyeke ukuhluphana nabantu abadala. Nkululeko, uyabona Maqoma mfowethu, ngiyabadinga laba bantu ukwenzela ukuthi uma le nyamazane isixhoshwa ngamabhubesi ibalekele ngalapho kucushwe ngakhona. Kufanele nakanjani bayithenge le ndaba. Ngenzela ukuthi balibale ukubabaza bebuzana ngemvelaphi nekhambi lokucisha lo mlilo. Maqoma, ngelokukhathazeka, siyobona sekuqoqwa, sebefikile lapho kufanele behlukane khona. Nkululeko, emqinisa idolo umngani wakhe. Ungakhathazeki mfowethu, le ndlela iseyinde kakhulu. Kufanele kudliwe amathambo ekhanda. Izinto kufanele zenziwe ngobukhulu ubuciko ukuze ziyaqala ziyaqhuma umuntu abe esengaphesheya komfula. Ngifunga ngiyaqeda ngibuyele phansi emahlozini ezintaba zakithi lapho ngiyohlala ngizinze ngifinye ngendololwane. Maqoma, mina manje phela nami ngiyobe ngisebenzile. Nkululeko, nawe uyobuyela kwelakini eMkhabeleni. Maqoma, sengabhunguka ekhaya, ngiyathemba sekwasala amanxiwa. Nkululeko. Mfowethu ngibona kungcono sibonane kusasa. Ngizofika kuwena ngesikhathi sehora lesibili. Kufanele sithulise izinsukwana sihlolisise kahle isimo sale nsimu yethu esiyovuna kuyona ezinsukwini ezimbalwa ezizayo. Angithi kwasho yena uPhindisiwe ukuthi ngize nephrojekthi uzongisekela kuyona? Ngitshalile, ngahlukula maqede ngathelela izithombo, zahluma zaqhakaza. Sekuyisikhathi sokuvuna-ke lesi. Maqoma. Kangisamethembi lo muntu wakho. Angasidonsela amanzi ngomsele njengoba azi kamhlophe ukuthi isivumelwano akasigcinanga. Nkululeko. Ungahlupheki Maqoma, uyosigcina ngenkani. Senginalo icebo engiyolisebenzisa ekumphoqeleleni ukuthi agcine leso sivumelwano. Asihlukane nsizwa yamabutho. Bobabili bexhawulana. Siyobonana kusasa-ke ntanga. Bahlukane. Iphelela lapho inkundla yokuqala, isigcawu sesithathu.